Nawo umthetho. Kodwa khona ungamnika umthini ngicala lithenga nje. Makhotha kuphela ibhodlela. Hayi kumosha. Ubani ophambili? Umjozi landela. Umjozi number 2. Umjozi. Number 2 umjozi. Ngiyambalekela kodwa manje ngoscore. Uvukile umjozi. Nayo number 3. Asivaleke isikhala amadola akhuzile. Uya kuye, uya kuye. Yeah. Uzothatha ina iphesi. Ayimkhulu manje. Uye uthatha Yey wena! Wabuyela kulukhuni namhlanje nakubangele. Kodwa umjozi uyabhekwa. Hey kodwa uyahala manje namhlanje. Umngoma lo lele ngeleyisisi eceleni. Oh. Oh, wamhamba. Ngiyashaya le nkathi madoda. Hey, hey. Kodwa uclean umjozi. Kuphelile-ke manje. Uphelile manje. Kuphelile-ke manje. Kuphelile ngiyambona. Kuphelile-ke manje. Hey, hey, Bekhula nje. Kodwa wawathi uyafuna umjozi madoda wathi ngeke ngiyuma wena. Hey, ilwane sereto tamthonini langa. 40. Uzonyuka evenini. Inyani amavena azabamba kuyo. Manje wayo, hawu umjozi. Usihlalo. Usihlalo kumjozi. Wenazi mfethu ngimkhulekela nje kuba bonke manje. Ikrenji leli. Nazi mfethu ngimnquma mjozi. Makayibeke phansi mfana. Kuphelile kanje mjozi. Usihlalo. Akablodi. Uyahlokovu. Ukhathani mina sihlalo. Uyahlokovu kodwa sele bazihlalo. Uyashaya injini.